Praise the Lord. Angithathele lithuba sibingelele kakhulu izibusiso Learning Academy ukusenzela into enhle kangaka. Angazi noma khona yini ongeza azositolikela bese ke eletha ke ibill after that. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda ukubingelela mhlambe ngenxa yesikhathi sibanike egcineni basibingelele abafundisi bethu abakhona phakathi kwethu. Umfundisi umbhalo kade samgcina nomfundisi uDladla. Ngicela singabe emva kwesibanikeze isikhathi ukuthi basibingelele. Today we are talking about bridging the gap. Yamangala today is all about bridging gaps. So ngiceliwe ukuthi ngizokhuluma noma ngizofundisa nami ngizocela themba usizo moya ingcwele. Kukhona laba abaziyo ema university kukhona amagama abalekile make washaya iceleni nje ungacabanga ukuthi assignment uyenzile kanti ushaya iceleni khona ukuthiwa discuss, to explain, to elaborate. Manje wangakwazi ukuhlukanisa between discuss, explain, elaborate, unpack. Ukuthi ushaye kanishaya iceleni. So nami ngicabanga ukuthi uNkosi izongisiza ukuthi ngashaya iceleni ngoba kuthiwa unpack. Bridging the generational gap. Ngamanye amazwi ukuvala igap ngokuya ngokama generations. Siyazi ukuthi ezinye zezinto ezi-challenge enkulu inside and outside the church is the generational gap. Igap elikhulu between abantu abadala nabantu abasha. So ngizocela ngozongifundela ngoba konke sokubhayisa izwi lenkosi. Angalomntokozo khona intokozo. Ngicela uzongifundela abayi2 beze nezitulo la uzofunda ngeSingisi uzofunda nangeSizulu. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi namhlanje enye yezinto eziconfirma i-vision statement yethu, we are an inclusive, caring and inclusive church. So as we care, we also try to include other people. For many years we've been excluding. Isikhathi eside besibase exclude laba abangakwazi ukukhuluma kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ukuzwile ukukhala kwabo. So namhlanje ngiyathemba ukuthi siqhubeka manje sithola abaningi abazosinikela ukuthi bafunde i-sign language so that sizokwazi uku-include nabanye abantu. So today sofunda ke ngesifundo sithi bridging generational gap. Kunama scriptures ngizocela bangifundele bona ke. I'm going to try ukuthi ngisebenzise both languages ngoba ngeze ubuhlungu ukuthi kukhona omunye kubazalwane okwazi kwadingeka ukuthi ashiye House of Glory ngoba ifamily yakhe enye efuna ukuza nayo la engakwazi understand isiZulu phaqa. So enye izinto engizama ukuthi ke sikwazi ube inclusive ngizozama ukukhuluma kube ngidolokele mina ngoba manje uma khona uzodolika uzothatha isikhathi. So I'm going to use both languages kodwa futhi ngizositelekela mina. Bengicela ungishayele izandla. Wakwambona apha umuntu othi eshumayela kuye azitolikele yena. So i-topic here ithi bridging generational gap, ukuvala igap between abantu abadala nabasha. Umbuzo oqala engifuna siubheke, why bridging generational gap is so important in the church? Kubaluleke ngani ukuvala igebe between abantu abadala nabancane ebandleni? Ngicela ke sifunde lama scriptures. Matthew 28 verse 18 to 20, Acts 4 verse 32 to 33, Genesis chapter 11 verse 6, and finally John chapter 17 verse 11 kanye no 20 to 21. Maningi kodwa angizuhlala kona kakhulu. Ngicela ke sifunde Matthew chapter 28 verses 18 and 20.
Matthew chapter 8, verse 28. 28, Matthew 28. Matthew 28, Verse bantat. verse Verse 18 to 20. ithi inhloko ndaba isiyalezo sokugcina sika Jesu. Verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhapatize egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngako. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Cela sifunde nge-English. Acts 4 verse 32 to 33. Izenzo, cela abaphathi bezulu bavula izenzo chapter 4 verse 32 to 33. Kodwa sifunda in English. Acts chapter 4 verse 32 to 33. Sifunda kwincwadi ka-Acts chapter 4 verses 34 Verse 32 to 33. or verse 34 to 30, verse 32 to 34. Sharing among believers, sitsho isihloko ndaba. Now the company of believers was of one heart and soul, and not one of them claimed that anything belonging to him was exclusively his own, but everything was common property and for the use of all. And with great ability and power, the apostles were continuously testifying to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace, God's remarkable loving kindness and favor and goodwill rested richly upon them all. Verse 34. No, There was- so right. Verse 33. In Zulu, Genesis chapter 11 verse 6. Genesis chapter 11 verse 6. Genesis chapter 11 verse 6. uYehova wathi, bheka bonke basizwe sinye nolimi lunye. Yikho abaqala ngakho. Manje abayikuanyulelwa lutho abahlosa ukulwenza. Amen. Abaye kuvinjelwa lutho ngesizulu. Abaye kuvinjelwa lutho abafuna ukulwenza. Mhlawumbe sifunde nange each was only one verse, also in English. Genesis chapter 11 verse, Verse Jesus, 6. verse 6. Uthi verse 6. Genesis 11. Genesis 11 verse 6. Uthi verse 6. Now, and the Lord said, behold, they are one, unified. They are one. They are one. They are one, unified people, and they all have the same language. Same language. This is the only beginning of what they will do in rebellion against me. And now no evil thing can imagine. Okay, and now no evil thing they imagine can do will be possible for them. Elichi, nothing that they plan to do can be impossible. Cela sifunde ngesizulu lokugcina John chapter 17 verse 11 esiyagcuma yak 20 and 21. Kuka John chapter 17 verse 11 bese uyagcuma uya ku 20 to 21. Genesis, John chapter 17 verse 11 bese uyagcuma ufunda verse 20 to 21. Amen. Angisekho ezweni mina, basezweni bona, mina ngiza kuwe. Baba ongcwele bagcine egameni lakho
labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi ukuze babe munye njengathi ukuze babe munye njengathi. Yes, verse 32, sorry, verse 20 to 21. verse 20 Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Verse 21 Ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Babe munye ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ngicela umfundisi uDladla akulona itiye, ngicela umfundisi uDladla akhuleke. Linjalo izwi lakho uNkulunkulu wamabandla, uNkulunkulu wethu ongcwele. Sifundise Nkosi usipho ukuhlakanipha okuvela kuwe. NgoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Yebo ke nawe ongakakholwa uyabizelwe hlanhleni la lomusonga seungatho wanele bonke Why bridging generational gap is so important? Kubaleke ngingani ukuthi sizame ukuvala igebe ehlukanisa abantu abadala nabantu abasha. Ngoba ngicabanga ukuthi lento ayidingi uzube expert kwi-maths ukuthi ubone nje ukuthi ngempela likhona leli gap between abantu abasha nabantu abadala. Kukhona le tension ongathi inziwa yini inside the church and outside church. Kukhona i-tension ekhona between abantu abadala nabantu abasha. Ikhona ngisho nasesontweni, ikhona ngisho nakuma services, ikhona noma kwenziwani iba khona kodwa le element iwe tension between abantu abadala nabantu abasha. La ngifuna sibuke ukuphendula lo mbuzo ukuthi why bridging the generational gap is so important for the church. Number one, both Jesus and devil know that the greatest assignment for the church is to go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, and teaching them all what I have commanded them to do. So uSatan no Jesu bobabili bayazi ukuthi umyalo omkhulu webandla ukuthi ibandla lihambe lenze izizwe zonke abafundi bobabili no Jesu yazi ukuthi ibandla the greatest assignment i-assignment enkulu yebandla ukuthi lihambe lenze izizwe zonke abafundi. That's number one. Number two, both Jesus and the devil know if people are one in heart and mind, God gives them great power and much grace to achieve their God-given assignment. So uJesu noSatan bayazi kakhulu ukuthi uma abantu bemoya munye benhliziyo nye noma kanjani uNkulunkulu ubanikezela umusa ukuthi bakwazi ukwenza lokho okufanele bakwenze, ukuthi bakwazi ukwenza i-assignment yabo. Number three, both Jesus and devil know that if people are united, there is nothing that they plan to do that will be impossible. According to Genesis chapter 11, verse 6. Satan no Jesu bayazi ukuthi uma abantu bemunye akukho ngabavimba. Kwafa ngisho uNkulunkulu wamfaka enkingeni efaka abahedeni kuthi nje babe munye. Beyazi indaba zona Sunday school wadinga uNkulunkulu angathumeli inglozi ngenxa ukuthi babehlangene bemunye igroup angifunda ukuthi kaNimrod kodwa igroup ke yaloyo bathi bafuna kwakho umphongolo ewezulwini uthi uNkulunkulu indlela abamunye ngayo akukho ngabavimba abafuna ukwenza. Ngakho ke wahla yonke icabinet yasezulwini izoba divide. You see the power of unity. So both Jesus and devil, they knew that if people are one, nothing that they plan to do can be impossible. If we are one, nothing that we plan to do can be impossible. Umtshele nangeza ukuthi uma simunye
akukho lutho okusivimba kulokho esifuna ukwenza. So uSathane wabona ukuthi okay, assignment yabo enkulu emhlabeni kuba benze izizwe zonke abafundi, ngoba uSathane is always against into enziwa uNkulunkulu. Wasebona uSathane okay, ngizokwenza njani ukuze laba bantu babe weak, ngoba uJesu noNkulunkulu noSathane bayazi ukuthi abantu if they are divided, there's nothing that they can achieve. The church, if the church is divided, it cannot achieve the greatest assignment effectively. Ibandla li divided ngeke likwazi ukwenza umyalelo omkhulu liphumelele, ngeke kwazi ukwenza zonke abafundi liphumelele uma ibandla li divided. So uSathane wasebona ukuthi istrategy esinye sama strategies azosebenzisa is to create the generational gap ukuze babe divided. But we ask ukuthi once there is a generational gap, abantu bazoba divided. Once they are divided, they will become weak. Bangadumisa, bangenza konke, bangafasta for 40 days. But if they are divided, if they are not one, nothing that they can achieve. So uSathane wabona into ngishibandla ignorant kuyona ukuthi enye izinto ezenza uNkulunkulu alalele asipha amandla ukuachieve lokho efuna achieve if we are one. Laba uJesu wayibona le ndaba, siyambonga uJesu wayibona uJesu le ndaba ukuthi ukuze laba bantu bakwazi uachieve this great commandment, the great commission, this great commission, angibakhulekele. It was his last prayer. uJesu akayikhulekela esehamba emhlabeni akayikhulekela uthi Nkosi angikhulekele ukuthi basuze zonke bakhulekela ukuthi babe munye. So our Lord prayed for us to be one, to be united, because he knew the danger. Wayazi ingozi ukuthi if we are divided noma kanjani we will not be able to achieve what God wants to achieve through us. So uJesu ke lasifunda khona John 17 verse 11 verse 20 to 21. This Bible wabakhulekela. Jesus knew that the danger of and the weakness of the church is being divided. So why are ingozi enkulu ukuthi ibandla uma li divided it will become weak. Any divided church ningathandaza lenze yonke into kodwa it will always remain weak. So uJesu akhulekanga amaprofeti akhulekanga uIsaiah kodwa uJesu uqobo lakhe esezohamba into ayifuna ikhulekela asho Nkosi ngikhulekela ukuthi baphilise ezifenani Nkosi ngikhulekela nje into yokuthi bagcine babe munye, because if they are one, whatever they plan to do, nothing shall be impossible. Amen. Tell each other, if you are one, nothing that you plan to do can be impossible. Umtshele nangezwe ukuthi uma simunye akukho lutho losivimba ukuba senze lokho efanele sikwenze. The condition, the greatest condition, yes, fasting nakho konke kodwa the greatest condition is the unity. If we are one, uzathi bawubona ngakho kumani one ukuthi nabafundi bami impela ayimanthandaza. Yes, kodwa uma nithandana uma nimunye bawubona abantu ukuthi nabafundi bami impela. So uSathane ukusebenzisa le strategy to create this generational gap so that the church can be divided. And the Satan, he knew ukuthi isonto li ignorant asikunakekeli ukugcina this, to bridge this generational gap. Sifuna ukusidumisa senze yonke into kodwa siyadumisa nabantu abadala baya le nabantu abasha baya le. Isho noma uculwa khona amaculo bayithulelayo nje bona abadala kube khona amaculo labantu abasha nabayithulelayo. Kunezinto eziningi engizozibala la ezama strategies which are used by the devil to create generational gap in the church. Number one, usebenzisa generational different cultures, norms and values. Wenza ukuthi uSathane wenza ukuthi bekhona sibambelele sibe namasiko nama names nama values anga
ayifani. Abantu abasha banawo we-culture, banawo ama-norms, banawo abama-values. They value other things. Abantu abadala who do not value those things. So uyazi Satan bayamngeza baba no different cultures, baba different norms and values. Noma kanjani bazoba divided bephakathi esontweni. Ngoba bekhona esontweni kodwa abantu abasha banawo ama-culture amasha, banawo amanye ama-norms, banawo ama-values. Number 2, enye uSatan ayisebenzisayo is unexpected questions from young people and unconvincing answers from the old people. Angiphinde futhi. Unexpected questions from young people and unconvincing answers from the old people. Kunembuzo ebuzwa abantu abasha. Bayabuza. Thina kwangombuzo umuntu omdala. Zasingabusathatha noma yini. Kodwa manje the younger generation banemibuzo. Manje thina ke esikhathini sethu uma abantu abadala namanje uma nombuzo sivele sivuthe ngolaka. Sekuqala igap. Ngoba uthi yabuza umntwana uthi ma, why are you always asking me to do tea for you yet now we are paid? Hey, ngizokushaya impama. Ungasho ungangibuzi mina lo mbuzo. So banembuzo eminingi angazi ngayibana ngayithini, even nangama scriptures banembuzo eminingi babuza nokuthi why ngingavunyelwe mina ukuthi ngibe ne boyfriend noma ne girlfriend. Uyabona unigcotshwe uSathane lo mbuzo nje okhulumayo. Ngiyabona ugcotshwe uSathane. Unexpected questions and unconvincing answers. Sekuvela igap. Anibona uSathane ufuna unihlukanisa. Yabona nje indlela ophendula ngayo nawe ngabe ungahlani naye phansi umchazele kahle vele futhi ngolaka sekuvele ke igap uSathane uyazi ukuthi you are becoming weak ngeke usakwazi ke ukwenza umyalelo omkhulu, you cannot achieve effectively the great commission. Number 3, differences in preferred types of music in the church. Abantu abadala banowabo umculo abawuthandayo, abantu abasha banowabo umculo abawuthandayo. Angeke senze example. Ngicela ke sicule iculo elithi sisebusweni bakho. Baba Nkosi yethu sifuna umusa wakho ngomthandazo wethu sizwile efunda lapha nalapha yana sethule nje. You are holy, holy, you are holy, you are holy, you are holy, you Lamb of God. Sabona behluko ngala athi ay bekumnandi enkonzweni bafuna ukuya la cula khona you are holy, abadala bafuna ukuya la sisebusweni bakho baba Nkosi yethu. So badivide nje umculo bephakathi esontweni. Abadala bafuna abamaculo, abasha bafuna abamaculo, abadala bathi
linani izulu ngeculo lami ngithethelelwe izono zami uJesu wafa endaweni yami izono zami zikudele yebo-ke younger generation, praise him, praise him, praise him, praise him, Jesus, bless our Savior, he's worthy to be praised. Sibephamisa izandla. Abadala babuye. There's a generational gap. Kukhona engangaya khona inkonzo yayimathirisha kodwa kwagcwele kakhulu abamhlophe. Mase becula praise him. Baze baphamisa izandla bathi Jesu nje weze iduze kwami osasihamba wathi yes kube ngase ngavela ngithi webathandwa yeka inhlanhla yokukholwa. Kodwa bani bosebaphamisa izandla kodwa mina angizwa lutho. Different kinds of music, preferred music. It nakubangwa ni generational gap. Bakhona igap between singanako sathi angizenza manganginaki ukuthi kuyabahlukanisa nezingane zabo. Kuyabahlukanisa nabazali babo. Azu sathi ngizobenze babangamaculu. Khona bezoba divided so that bengakwazi ukurespond effectively to that great commission. Okunye dress code. Differences regarding dress code. Kona omunye wathi ayi beshumayela kodwa nomfundisi kodwa hayi efaka udangala epulpiti. Ayi kodwa nichushumayelini impela kodwa efaka udangala futhi lo usikiwe lemadolweni. Babona ukuthi impela ubusela eceleni ukuthi uNkulunkulu bemgcobeni lothi belethe umnyalezo powerful yena ubheke nje dress code kunje dress code abadala nabane dress code yeah ungabona nje bengayeka nje bekuthi ake ngifike nami ngiyifakele kodwa ngabona ukuthi awuzudlula le message konke lokho soJesu sathanda ukusdivide ngoba as long ugqoke decently ungavezeli umzimba ukuthi ufaka uthangala nokuthi ufakeni akusho ungavala ke amadlebe ngangafunda isifundo angisho phela sengivuma ukuthi ufaka namabhluke kwesikhafu ubheke abantu okubona ukuze accept ube njenganabo uzibakuse yabona nje ngeke ngiye le kwaZulu kwaZulu ngaya kwesikhathi mhlawumbe noma ngihamba noNkosi ngafakela isidwaba sakhe afake nesicholo sakhe ashumayele kodwa mezela afaka isicholo efaka nesidwaba bangathi hey mamfundisi ngathi useqala ungena amadlozi kodwa akaZulu angayifakela enye into efuna usebenzise isidom ubheke ukuthi abantu balo kanjalo so manje nami ke nganginalokho ukuthi nje hayi umuntu wesifazane nje ngibeka umuntu wesifazane izandla ake nami ngiqhambo le tradition yasayikho kuthiwa nje amadoda kuphela anointing ukubeka izandla hayi abantu besifazane kwakukhona into ukuthi uJohn Wimber abanhlamba uJohn Wimber was anointed highly anointed ku healing ministry and signs and wonders wayele City Hall khona nami umhlophe angithatha ngaya khona uma sifika khona fika gcwele kakhulu abamhlophe abamnyama abayifew uJohn Wimber ngendlela uNkulunkulu emgcobe ngayo wathi masizokhulekela abagulayo wathi ngicela ukuthi ipraise worship team ingaculi ngicela kungakhali insimbi wasethi ngizocela uNkulunkulu athinte bonke nje abagulayo bame ngenyawo
hayi bama ngenyawo ufake izandla emakhukhwini. Lord Jesus, touch them. Yabo? Ufake izandla. Lord Jesus, touch them. Oqala ngacikwa yilokho nje. Ukuthi ufake izandla emakhukhwini esepulpit. Wasesuka lapho wayesethi njenga namanje I'm going to ask God to touch each and every one of you. Ngicela uNkulunkulu anithinte nje nonke. Futhi uNkulunkulu uzo expose ipho zenu. Wathi close your eyes, vala amehlo. Sawuvala amehlo. Manje sivala amehlo, isandla sami saka right sashake kanje. Ngibisathe saycheck isandla nje. Uthe sikwasethi khona onesandla sakhe shakayo. What is this, the gift of healing? Usho ne gift of healing. Please come forward. Mina ngangafuna ukuya phambili. Ngisabhekele uthathe faka isandla ekhukhwini. Secondly, uma setha ngephambili ngale ngimile mina ngicela ukuya phambili. Wathi uMlungu useqeni kwami, ngoba isandla sakho nje shekayo uyingani lapha phambili. Mangiya phambili ngifica kanti usevele usedlulile, usekhulekela abanye sedlulile la ngakumina. Bese ebiza intombazane, intombazane ithi nayi kukhona umshile ngale ntombazane athi you go and pray for him. Abiza intombazane ifake ijini. Number 1, wesifazane ufake ijini. Ngathi hawu ngazi noma ngivele ngithuke ngohlala phansi. Yenza intombazane yomlungu. Yavela nje in the name of Jesus. Ngalikilikithi. Ngalala phansi. Yaze for the first time nangivamisile ukuthi ngaphandle mangizidimisela uNkulunkulu ngingedwa. Angivamisile ngibeke ukuthi izandla ngibanjwa amandla. Kodwa for the first time yatshintsha in the name of Jesus. Futhi ngeze ngayicontent nje nqe ngathi gilikithi. La esithi khona yaze yaphuma inkonzo ngilele phansi. Ngathi inkonzo iphuma ngaphaphama sekume nje abelungu sebengigadile bethi sesigadeni ukuthi uNkulunkulu aqede ngawe bese siyahamba ke. From that day ngaqala ukubona healing ministry. Ngaqala mangibeka abathi izandla kwenzeka ama miracles. Mina ngayicisho ngayivala yonke le ngoba ngidina ukuthi umuntu wesifazane. Secondly ufake ibhluke. Usathana ufuna sime kwi dress code. Wena bheka nje kuphela ukuthi ugqoke decently, and secondly ubheka abantu ophila kubona ukuthi bakholelwa into enenja so that ukwazi ukuba mukela. Uba bungithi ukuthi wakanye ngazi noma isesizwana noma ikuphi ukuthi bathi mesifika khona ehamba nomama mambamba unkosazi wakhe. Bafika khona bathi awu ngeke nje alunge kule conference engankosazi wakho engawafakela amacici. Yabona amacici amakhulu. Angithi ke thina ke abadala lasithi akwazi umzalwane ngafaka amacici angaka enkonzweni. So manje sazi lokho ukuthi amacici amakhulu awafakwa, especially mama umfundisi afaka amacici bathi nje la ngeke baze bakuzwe ungawafakile amacici. Thina uma ungawafakile amacici sana ukuthi are a prostitute. Kodwa a decent lady woman ubonakala ukuthi afake amacici. Bathi ke sesokulethela amacici manje wafake before enkonzweni. Bamlethela mama ngithi amacici lawa ka anginamathela angazi ukuthi kanjani ke ungadinga usibhobshoza. Wawagqoka amacici uthi uNkulunkulu wamsebenzisa babungithi mightily. Uthi na where's the presence kaNkulunkulu endlela emangalisayo namacici akhe. Ngala kuthiwa nje ungeke sikuzwe. So uyabona i-dress code. Usathana wenza sibanga nje i-dress code so that soba divided. Number 6, number band what you number 5, number 6. Older people feel that their values are being dismissed as outdated, while young people see old people resisting progress and change. Abantu abadala babona ngathi bona bathatha ukuthi ama values abo nayo into abakholana old fashioned, it's outdated. Babantu hayi bona nje kufanele ne outdated. Labo abantu abasha babona ngathi you are resisting i-change andifuna ukushintsha. Ngala sithi no ba-undermine amasiko ethu babona yonke into ngathi outdated. Vele basho njalo hawu ma when we are outdated, when ma we are old fashioned. So yonke nababona into esisho thina ngathi into nje engasena msebenzi.
la bona abantu abasha thina sibona ngazuthi abasinaki babona sinithi singasena umsebenzi abantu abasha babona ngazuthi nina wanifuna ukumukela ushintsho kanti sometimes khona ushintsho ongeke uluvimbe whether uyathanda noma uthandi kodwa khona ushintsho ongeke uluvimbe engisho nje ngalesikhathi thina sisanda kusindiswa laba badala bayazi kwakungekho ama keyboard esontweni zazingekho iginqe emasontweni kwakushaywa izandla so shaya izandla phoze icishe impela kushaya u12 sicula nje sile studio amen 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 awuzaluthi kuthiwani kodwa socula kuze ushaya mhlawumbe o12 ebusuku manje bona bafuna into ebonakalayo ene meaning manje mabethi bona ngicula nina isidala thina sifuna into entsha sekuba khona uqhekeko between abantu abadala nabantu abasha bese kuzoba khona lento okuthiwa i-social media. Social media pressures that make hard for old people and younger people to understand each other ngoba awazolalela bani namhlanje khona social media ufika ubatshele baye ku social media fika social media bayitshela okunye social media angisho ukuthi yimbi 100% kodwa kuba khona ezinye izinto na even nakumadrothini ezamahlathi kuthini kodwa ngoba sure umfundisi ku social media bazozithatha so i-social media nayo it plays a major role ukuthi divide ibandla kwenzeka igap between abantu abasha nabantu abadala go social media you can have at least one. It's not a sin to have only one boyfriend thina sithi abstain but when you can have at least one boyfriend so sekwakheka i-generational gap between young people and old people thina ngala sithi noma ngabe kuthiwa ke usedengejiwe singaniboni hamba ndaweni obabili noma ngasewenziwe engagement bona baze esontweni especially ezinye izizwe ehamba ne boyfriend yakhe eze kumfundisi athi please pastor meet my boyfriend thina singakhuluma ngelimi different cultures angithi bona uma eseke nje wayo introduce kubazali into enhle ngabona ke bafuna ukuthi i-boyfriend noma i-girlfriend funa yo introducewa kubazali akulotshona uma abazali sebemukelile ke senelungelo lokuza ekhaya usengajeva ngisho imoto kababa ngoba sekuyivese ethatha nje umkhonyana engalobolanga thina ngisho ngathi usuengagile awukwazi ngafika nje ufike esontweni ufike uhlalela uhamba ne-boyfriend yakho noma ne-girlfriend yakho sithi nje ugotsho usathana ekunye ngakunothisa sisesidaughters sandaqala khona noma Mdladli yazi esontweni kwakuthiwa abantu besifazane ngala amadoda ngala so masifika sihamba nonkosikazi kathi sihleli ndawonye emotweni mase songena enkonzweni sefuna ukuhlala ngala nami ngiyohlala ngala uma sesibona manje igenge entsha oqala bazongena enkonzweni bambambene ngezandla bazohlala ndawonye bobabili sibona basenyameni laba abazile enkonzweni inyama ke le generational gap is with different cultures, norms and values. Uma ebusiseka ukubabona nje uma ebusiseka noma ubaba noma umama enkonzweni uzombona ngicela ugijime ngisabu kulinganisa ngalo ngicela ugijime mamdlala ngicela ubuke bazalwane ufuna ukubuza kuyisono yini oh okay inkozi yashisa manje uyabuseka umamdlalo wenzenjani mamdlalo ngihlekile uyabusiseka hlele uyangihlihla nama ngibuseka ngimhlekile Is this a sin bazalwane?
yini sedivated yazi inkonzo iyaqhubeka yena ubhizi bahlikihlana nje inkonzo generational gap le generation yamanje ayinandaba yabona lutho wrong ngoba uhlihlela nje ubeyamthanda hayi ukuthi yamromance uyamhlihla nje ubeyamthanda thina kwala noma sesishadile emola ngifuna ukubambana bona ubabudlala uhamba lapha noma umdlali uhamba lapha wena wabona indoda yakaZulu akithi bakholele kutheni uma wabaqaya uhamba phakathi kwabo osilisa nosifazane uzothatha inhlanhla manje lo baba ehamba nomnkosikazi wakhe edrobheni abantu baningi manje abantu bavele badlule phambi kwabo la phakathi kwabo manje bababonje yabona basihaya bathatha inhlanhla zethu ukholelwa kuloko ukuthi uma bebaqaya edlula phakathi kwabo uthatha inhlanhla zabo esikodleni uthi ambambe ngesandla avela kukhipha induku kade ephela bamba la wena so unkosikazi bamba induku la mama ukuthi kuze ngabukhona umuntu ophuma phakathi kwabo esikhundleni uthi ambambe ngesandla umkakhe lo uthi babu uba sifuna ngelilanga ngicela bonke obaba nje bebezobamba amakhosikazi abo ngezandla abazobamba amakhosikazi abo amame nje ngesandla yazi ukuthi umuntu wesifazane by nature uyathanda ukuthinta kodwa manje uhlende ubaba nje akaze nje akambambe nje ngesandla ngisho ngase kumnandi kanjani ikuya ngokuthi ama norms nama values wangalesikhathi akuqhamuka khona ne culture yethu yabona nje uma ngasehlangene nami baba singihamba noma umdladla edrobheni sihagene kanje angalokho ukuthi kwenzenja so sometimes enye into siyayeka ngoba senzela ukuthi laba abangakakhuli bangalinyazwa wama different cultures values and norms okunye lack of mentors who model Christ that young people can learn from them so ukuthi sine challenge ukuthi abantu abasha bahlale bekhuluma nami ukuthi angiboni ukuthi ubani umuntu omdala engamenza abe mentor yami ngoba nabo bayahleba nabo bayacabanga nabo bakhulumisana nabo badla isidlo bengakhulumisene so manje noma ngithi ngifuna umuntu omdala engizofunda kuyena ngithi sathi ngiyamlandela angilimazi sekwakhona uyafuna ufuna ukusondela kubantu abadala kuze kuvaleke le bridge kodwa manje befika thola ukuthi hayi engazi ukuthi we even worse ngcono ngihlalele labantu abasha bami so the lack of mentors that model Christ ukuze abantu bakwazi ukufunda ukuthi basikubona ubaba othile sibona mama othile siyakwazi ukubona uChrist siyakwazi ukubona impilo kaChrist so ngingase ngimlandele so uma ngase wenze nje research uthi abantu abasha ake besho nje ukuthi ubabane bambonayo bangamlandela noma umambane abambonayo bangamlandela you would be shocked lack of having intergenerational discussion regarding controversial issues without criticizing one another ukuthi kube khona la ingxoxo xoxisana khona abantu abasha nabantu abadala maqondana lezi zinto ezama controversial issues ukuthi kuyisono ngani lokho manje sina sifuna ukuthi kube nalowo ngqoqo ukuze sibachazisele kahle ukuthi lokhu akusona isono kodwa kubi ngalokho khona umunye ngitshela ukuthi eBhayibhelini akukho khona ukuthi ungaphuzi ukuthi ungadawa manje mangishayela kancane yini wrong lapho so ufuna ushayela phansi uchazele ukuthi noma kungekho ukuthi ungaphuzi kodwa ingozi chazela ukuthi isibalekela ini ingozi ngoba akwazi ukuzibona mina ngangiphuza abazalwane ungangibonjise nginje I was an alcoholic so ngangikwazi ukuthi khona la khona ocanga udakiwe nto usadakiwe manje inkinga ubona ngani kufunyana khona ungaboni wena usudakiwe ithi iBhayibheli ningadakwa uthi ngizophuza ngoba ngumzalo ngeke ngidakwe uyothi uzibone usushayisa imoto ngagcina sengishayisa imoto ngabeka imoto ngishayisanga ngagcina ngabeka imoto engayidonsile handbrake imoto yehla ushayisa umuzi womuntu kade mina ngithi angidakiwe so siyakwazi batshela ukuthi sixoxisana ukuthi lapha controversial lezi izinto ezinje zingozi ngalana ungaveli nje ucotshe uSathane kodwa kuhlale phansi ubachazelana ukuthi lokhu kuyingozi ngani
Most of young people have more information than old people. Abantu abasha bane-information eningi kunabantu abadala ngenxa ye-technology. So manje wesikhathi uthi uyakhuluma nje wena uyabuka kanti bakubuka nje ukuthi ayikho into engayithatha kule yonke lento ayishoyo ayikho. Yabona nje bangishumayela nje khona abanye bangena bagooglisha bayabheka ukuthi lento ayishoyo lama scriptures wakhothayo iwona ngempela yini. Bathole more information wena uyakhuluma la uyakwenza yonke into kanti sebekubona sebethona information engaphezulu kwakho. So mase ufika wena abasakwazi ukulalela ngoba uSathane sevela abatshela bahlaniphile kunawe because they have more information because of technology. Bayagooglisha everything. uSathane usebenzisa kona lokho ukuthi bazibona sebazi kakhulu ngoba bathola information eningi kunawe ngogooglisha. Finally, young people want to demonstrate their new ideas. Abantu abadala bafuna ukudemonstrate ama experiences abo ne maturity. Thina ngalabo labasiza nama new ideas abahamba amakhehla hamba ogogo siza nama new ideas. Ogogo nomkhulu bathi thina sine experience we are short. Ngala ba short, ngala bekho me short kodwa banama new ideas. Umuphi ofuna simkhethe? Lo unama new ideas. Kodwa akakho ma short. Lo uma unema short uma short kodwa akanawo ama new ideas. Fanele senze njani ke? Kube khona isonto labana ama new ideas. Kube khona laba ama short. Senze njani? Both. Praise the Lord. We need one another. Ngicela sifunde ama scriptures ke bese ngiyavala. Quickly. Ozofunda ngesiZulu ngicela shintshane abantu bami. La, what does the Bible say about bridging the generation gap? What does the Bible say about bridging generational gap? Lithini ke iBhayibheli ngokuvala kwehlisa leli gebe ekhona between abantu abadala nabantu abasha. Ngicela sifunde Exodus 10 verses 7 to 9. Exodus 10 verse 7 to 9. In Zulu. Exodus 10 verse 7 to 9. Praise him, praise him, praise him, praise him. Jesus, bless the Savior, He is worthy to be praised. Exodus 10 verse 7 to 9. Exodus chapter 10 verse 7. Kepha izinceku zikaFaro zathi kuye, lo muntu uza kuba lugibe kuze kube nini na? Bavumele abantu ukuba bahambe bakhonze uJehova uNkulunkulu wabo. Awukwazi ukuthi iGibhithe seliyakushabalala na? Mose no Aroni babuyiselwa kuFaro, wathi kubo, hambani nimkhonze uJehova uNkulunkulu wenu. Kepha ngobani abaza kuhamba na? Na uzolombuzo, wobani lule hambani. Kodwa wobani abazohamba nani na? Ngamanye amazwi bafuna bahambe kodwa khona bafuna bangahambi nabo. Kodwa selele kuMoses, Moses eyibona ukuthi lo mbuzo engathi unento ethile phakathi. Uyaphendula kuMoses. Verse 9. uMose wathi, siyakuhamba nabasha bethu, nabadala bethu, namadodana ethu, namadodakazi ethu, nezimvu zethu, nezinkomo zethu, ngokuba sinomkhosi kaJehova. Ngokuba sumkhosi nohamba nobani na? Siyohamba sikhona intombazana. Sikhona intombazana. Siyohamba. Verse 9. Sizohamba nabasha bethu. Asisho nisonke. Siyohamba nabasha bethu. Nabadala bethu. Siyohamba nabadala bethu. Namadodana ethu. Namadodana
ethu namadodakazi ethu namadodakazi ethu nezimvu zethu nezimvu zethu nezinkomo zethu nezinkomo zethu ngokuba sinomkhosi kaJehova. ngokuba sinomkhosi umkhosi kaJehova ubona ukuthi uhamba nabadala nabasha namadodakazi namadodana kodwa ungabona kaJehova bahamba bodwa obaba bahamba bodwa abasha bahamba bodwa abahlukene phakathi abadala bahamba bodwa abasha bahamba bodwa uthi Moses no uma sokhonza uNkulunkulu so hamba nabasha bethu bapha abasha bethu sibashiye emakhaya siyohamba nabasha bethu sikulwele ukuhamba nabasha singahlukaniswa ama different cultures singahlukaniswa indaba ye dress code angisho phela ukuthi abahambe bevezele ubone ukuthi ubone umfana usubone iunderwear angisho ukuthi abagqoka kanjalo kodwa khona ezinye izinto ezi dress code kodwa ezingelona ihlazi ukuthi ufake ukudangalo osikasikekile la umzimba ufihlekile sengaze ngidinwe lokho ukuthi ufake udangala kuphelekeni uyakuthanda so siyohamba nabasha asizivikeleni izinto ezamasiko noma ezamanorms noma ezamabeliefs ezingesona isono esenze basibalekele abantu abasha angiphinde futhi asizivikeleni izinto ezingesona isono ezenje amakhasha namasiko ethu ezenza ukuthi singekwazi ukuhamba nabo abantu abasha kodwa ezingesona isono ngicela sifunde futhi are you with me ngicela umtshelo secela ukuthi nakuzohamba nabo bonke abantu abasha nabadala nabancane ngicela sifunde ngezulu siphuthume ngicela umtshelo secela ukuthi ungalali usathane ufuna ukuthi uhambe ungezwanga lutho mtshele ungalali Satan ufuna nje uzwe inkonzo emnandi kodwa ubungatholanga lutho elizokusiza endleleni 1 Corinthians chapter 12 verse 12 to 26 sifunda ngezulu kuphela ke abase Corinthians chapter 12 verse 12 to 26 sesiyaqeda 1 Corinthians chapter 12 verse 12 to 26 nimkade angadluli ku 26 1 Corinthians chapter 12 from verse 12 to 26 verse 12 ngokuba njengomzimba umunye kepha unezitho eziningi nezitho zonke zomzimba nokuba ziziningi zingumzimba munye unjalo ke noKristu zinjani bazalwane noma ziningi zinjani noma ukhona ogogo ukhona omkhulu ukhona abantu abasha somzimba munye ngokuba ngamoya munye thina sonke sabaptizwa sibe mzimba munye noma singabaJuda noma singamaGreki noma siyizigqila noma singabakhululekileyo thina sonke saphuziswa moya munye ngokuba umzimba awusiso isitha sinye kodwa eziningi uma unyawo luthi lokhu ngingesiso isandla angisikho okomzimba nokho luyikho okomzimba noma indlebe ithi lokhu ngingesilo iso angisikho okomzimba nokho yikho okomzimba uma umzimba wonke ubuyiso ukuzwa ngabe kuphina uma wonke ubungukuzwa yo tata cela uxolo ndicela uphinde verse 17 uma umzimba wonke ubuyiso ukuzwa ngabe kuphina uma wonke ubungukuzwa ukunuka ngabe kuphina kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke yileso naleso emzimbeni ngokuthanda kwakhe
verse 19. Uma kambe zonke ziyisitho sinye, umzimba ngabe uphi na? Kepha kalokhu izitho ziningi, kodwa umzimba munye. Verse 21. Iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi. Nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi anginidingi. ngama lapho sengicela singaqhubeka baze sifike verse 26 avudele emakhaya kodwa ngifuna sitholele message ukuthi siyadingana sonke simzimba nabantu abasha siyabadinga nabo bayasidinga ngoba sonke simzimba munye. Cela sifunde Psalm 145 verse 4 kuphela in English. Psalm 145 verse 4. You are holy. You are holy. You are holy. Holy. Holy you are holy. 145 verse 4. Psalms 145 verse 4. One generation shall command your works to another and shall declare your mighty acts. Okay, ngicela sifunde nangesiZulu khona sizwakala kahle. Amahubo 145 verse 4. Amahubo 145 verse 4. Isizukulwane siyakubabaza kwesinye imisebenzi yakho. Isizukulwane sokubabaza kwesinye imisebenzi. Yeah. Today there's a lack of ukubabaza imisebenzi kaNkulunkulu kubantwana bethu. Abantwana bethu asibatshela lutho, asiba ngemisebenzi kaNkulunkulu. Manje la it's a command. Isizukulwane sofuna sitshele esinye izizukulwane ngemisebenzi kaNkulunkulu. Simemezele izenzo zakho zamandla. Simemezele izenzo zakhe za namhlanje there's a lack of signs and wonders in the church. Ngoba kwasathina asikhulumi ngemangaliso zikaNkulunkulu. Sifuna nje bemnandi kodwa asisho lutho ukuthi uNkulunkulu wenzani, uhlala nabantwana bakhe nje ubatshela uvela kuphi. uNkulunkulu wenzani. Ngikhumbula nje kwakufika umkhwenyana engamtsheli kodwa umkhwenyana kaphelele eqale lapha ezocela ngathi hayi ngicela ngingeza abakhungu ngicela kuze umkhwenyana aqala before kuze abakhungu ngeke ngizomtshela ukuthi ngubani. So ngase ngimtshela ukuthi ngivelaphi noNkulunkulu. So ufuna wazi nengane oshada nayo ubabayo uvelaphi noNkulunkulu. Kwafika ngimle kodwa kufuna sitshele nabantwana bethu ukuthi uvelaphi. Inkinga yayithuke manje thola kwasa wena wazi ukuthi uvelaphi. Bese bebona amathi ake ngilandele umuntu kwasayena ongazi ukuthi uvelaphi. Khona ubaba uZondi mkhwena kaThule wena ama jokes uthi ngelilanga khona ubaba wehlaniphile bathi la esikoleni. Esikoleni afika uthisha asho uDecember. Ngiyabona uDecember uno CE. Angithi. Bese bakhona uSeptember ngiqala ngo S. Kodwa mo December ukuthi khona uC kodwa upronounce ngathi uS. Manje wabuza ke lehlakani ukuthi yini mahluko la khona ngoba la khona uC kodwa pronounce ngathi uS, la khona uC kodwa still futhi pronounce ngathi uS. Wathi lo thisha nama ngazi wathi hawu siza ndikufundisa umuntu ongazi kwasa yena. Wathatha isicelo sakwaphuma yambela. Washiya kathi angikwazi ukufunda kwasa yena akazi ukuthi nimehluko. Bavela washiya kanjani. So ufuna ube nento yazi ukufundisa ingane. Sithola ukuthi ngani kwasayena nomali kwenobaba abaziluthe ngomsebenzi kaNkulunkulu. Sitshele nabantwana bethu. Yes. Ukugcina kusangaqhubeka amavesi amabili. Ngicela sifunde uTitus chapter 2 verses 1 to 5. Titus chapter 2 verse 1 to 5. uTito chapter 2 verse 1 to 5. Sifunde ngesiZulu kuphela. So funda Psalm 17 verse 18 nge-English. Abe English ngicela bazifundele Titus chapter 2 verse 1 to 5. Kodwa sifunda ngesiZulu. We are going to read only in Zulu. But you can read Titus chapter 2 verse 1 to 5. Verse 1 to 5. Isihloko ndaba sithi teach sound doctrine. Teach
sound doctrine. futhi lethi isifundo esiphilile. Verse 1. But as for you, teach what accords with sound doctrine. Older men are to be sober-minded, dignified, self-controlled, sound in faith, in love, and in steadfastness. Older women likewise are to be reverent in behavior, not slanderers or slaves to much wine. They are to teach what is good, and so train the young women to love their husbands and children. They have to teach young women and their children. And so train the young women to love their husbands and children, to be self-controlled, pure, working at home, kind, and submissive to their own husbands, that the word of God may not be reviled. Likewise, urge the younger man to be self-controlled. Show yourself in all respects to be a model of good works, and in your teaching show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned, so that an opponent may be put to shame, having nothing evil to say about us. Amanye amazwi la ukuthi nabesifazane abadala abafundise abesifazane abasebancane. Inkingi uthola kwasayena lo mdala kwasena akafundisiwe. Manje ubafundisa kanjani uba kwasayena la ekhaya nje ubaba kamazi nokuthi uyini. Mekhuluma ukuthi uyambona lo. Kodwa usho umyeni wakhe. So nabo bazibafundisa kanjani nabo ubaba. Khona izwi lenkosi elithi ningabacusula abantwana benu. Kodwa futhi lithi nawe ungaboyikhaya indoda endala. So babe nathi asingabacusula kodwa futhi nathi singaboyikhaya indoda endala. So I lack of teaching yenza kube generational gap. Ngoba kufuna nathi bafundise abantwana bethu. Psalm 18:71 verse 18. Amahubo 71 verse 18 kuphela sifunda both English and Zulu sesiyavala. Ngicela ukuthi seqala vuka sekuyavala. Amahubo 71 verse 18. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Amahubo 71 verse 18. Futhi mawungangishiyi nxa ngimdala ngiyimpunga, ngize ngishumayele ingalo yakho kuso isizukulwane, amandla akho kubo bonke abezayo. Ungangishiyi mase ngimdala ngiyi usathane wenza nabo abadala bavele nabo self condemnation. Awusengimdala nje ayiseke into engayenza ngasafuna ukwenza lutho ngiyithanda lo mbhalo ukuthi uzungashini mase ngimdala kodwa ngikwazi ukuqhubeka. Sathane bethi awu nosumdala nje usulindele nje ukuthi kuphela kusefuna ngikhokhele imbasingcwabisane lindele ilanga lokuthi mangihambe emhlabeni. Usathane athi nje ungasenza lutho ungasabahlupha kodwa Lord Nkosi noma sengimdala use me. Ngicela utshele seqene kwakukhulu kuzongisebenzisa noma sengimdala. Uthi uNkulunkulu uzokusebenzisa noma usumdala, don't condemn yourself. Ungazibukeli phansi ngoba sengimdala. uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa noma unjani. Nathi sinamaphutha ke ngoba nathi manje siyakwenza nathi bafundisi ukuthi masithandazisa namba zona sithandazise laba abasha bala kulindi ke sibize nje ubaba uDlomo. Baba uDlomo, ubaba uDlomo. Yesibiza ubaba uDlomo nje, ubaba uDlomo ozozivalela inkonzo. Sike sibize nje ugogo ozothi mayifika la ekhuphuka ama steps sibone ukuthi hayi kuyaqaqamezela. Kodwa yozefika ukuthi akazisibusela. Just kufuna laba sebebasha. Nabo bezizwele sengathi nabo vele mabenkonzweni akho lutho olungenziwa ngabo. Lo yakhala Nkosi use me nasebudaleni. Nawe kumsusi condemn, expect God to use you. uNkulunkulu still usazokwenza imangaliso ngawe.
wena usumdala ngicela usho njenganami mina noma sengimdala ngiyothela ithela uNkulunkulu uzongisebenzisa kakhulu ukunaqala. Finally, two things. Young people who were used by God. Thina sibona ngathi uNkulunkulu ufuna senze abantu abasha kuphela. Ngathi abantu abasha bona ngathi uNkulunkulu ufuna senze abantu abadala kuphela. Abantu abadala nabafuna ukuthi kusetshenziswe bona bodwa. Nabantu abasha bafuna kusetshenziswe bodwa. Nabantu abadala babona ukuthi hayi umuntu omusha ngeke simthembe ukuthi angangena kwi leadership ngoba usemusha. Nabantu abasha bathi thina basivimba nje sina good ideas abasifake at a high level in the church. We both need now at a high level. Ngoba siyafuna amanye ideas so uNkulunkulu kena uthini ngabantu abasha banika amavesi bengawasho kodwa ngifuna sibuke nje 2 ukuthi uNkulunkulu uthini ngabantu abasha. Verse Genesis chapter 41 verse 46 ngesizulu kuphela. Genesis chapter 41 verse 46 umuntu omusha la ngifuna sibone nje ihloko sami ithi young people who were used mightily by God in the Bible. Young people who were used mightily by God in the Bible. Genesis chapter 41 verse 46. uJosefa wayeneminyaka engamashumi amathathu mhla emiphambi kukaFaro inkosi yaseGibhithe. Aneminyaka emingaki? Amashumi amathathu. Musha noma mdala? uJosefa waphuma ebusweni bukaFaro wahamba izwe lonke laseGibhithe. uJoseph was only amashumi 30 years kodwa uNkulunkulu wamsebenzisa phambi kwaFaro mightily wahlula amadoda amadala. Kwaba yena ukuba second in charge ezweni laseGibhithe uhamba lonke izwe ngoba uNkulunkulu noma ngabe umncane angakwazi ukubeka kwe leadership uma ugcwele wisdom kaNkulunkulu. Was only 30 years ayikhona amakhehla amadala kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu akabheka ubheka njena i-capability yakho akuphe yona abheke inhliziyo yakho bese ngizokusebenzisa noma ngabe umncane. Ngicela abantu abasha bethi uNkulunkulu is going to use me. uNkulunkulu is going to use you. Noma ngabe ngimncane. Zilinde uNkulunkulu ukusebenzisa intweni enkulu. Okwesibili ngicela sifunde 1 Samuel chapter 17 verse 42 and 49. 1 Samuel chapter 17 verse 42 and 49. 1 Samuel chapter 17. Yebo ke nawe ongakakholwa uyabizelwe hlanhleni la lomusongaka sewungatho wanele bonke lomusalo. 1 Samuel chapter 17 verse 42 and 49. Verse 42. Umfilisti esabuka wabona uDavide wameyisa ngokuba Yes, wameyisa ngobe njani? Verse 42. Wameyisa ngokuba wayengumfana nje ebomvana ebukeka emuhle. 49. Verse 49. uDavide wafaka isandla sakhe esikhwameni sakhe wakhipha khona itshe waliphonsa wamshaya umfilisti ebunzini. Itshe lashona ebunzini waphansi ngobuso. Indoda endala nama experiences iza ngobudala nama experiences ithi umfana wameyisa. Umfana omncane wavele wathatha nje itshe wamshaya indoda endala yawa phansi wasiza isizwe sonke siyazi indaba ukuthi for 40 years lo mfilisi wayedelela isizwe sikaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wasebenzisa umfana ukuthi asephule ehlazweni. uNkulunkulu uyabasebenzisa nabantu abasha mightily. Ngesiboneke manje abantu abadala kodwa ngifuna mhlambe sifundele emakhaya. uMoses was 8 years ngalesikhathi esiyiswa uNkulunkulu wayemdala. Abasho ngabantu abasha kwaIsrael ngeke thina siholelele ikhehla kodwa wabakhola uNkulunkulu umsebenzisa kwenzeka imangaliso wazi wabawelisa ulwandle olubovu. Ufunda Exodus chapter 7 verse 7 masekhaya
uNkulunkulu wamsebenzisa at the age of 80 when useno 60 useno 70 usutshela akho into engizoyenza kodwa ngitshela namhlanje I'm challenging you, there's still something that you can do. God is still going to use you even at the age of 70. Abanye ba 78 hawubazona nangiphoxa beyithi mina uzongisebenzisa even at the age of 100. Manje niyazinqumela nisi at the age of 78 engathi Moses wano 8. Okay, uNkulunkulu wamsebenzisa Moses, Exodus chapter 7 verse 7. U-Anna was the prophetess. U-Anna wayebaba umprofeti wayesho nomyeni wakhe waze no 84 years. Ngafunda ekhaya Luke chapter 2 verse 36 to 37. Wayesemdala eno 84 kodwa uNkulunkulu azange asho siyakwazi angikhohlwe isono. uNkulunkulu wamsebenzisa u-Anna mightily. Uyena wekhulekela ukuze kuzala kwaJesu benoSimeyoni babekhuleka ukuthi Nkosi sifuna ukubona insindiso kaIsrael. uNkulunkulu wamsebenzisa noma semdala. Bantu abadala uNkulunkulu still can use you. Bantu abadala uNkulunkulu can still use you. Bantu abasha uNkulunkulu can still use you. Siyadingana. Sonke siyadingana. Ngicela sime ngezinyawo. Angazi singeza kanjani ukuthi sibambane ngezandla abantu abasha mhlawumbe bami ngisiphithi kodwa bengifuna ukuthi kube khona umuntu omusha obambelela umuntu omdala. Mhlawumbe abantu abasha qona noma umuntu omdala uyofuna umbambe ngesandla. Abantu abadala nibamukele engathi bekubamba ngesandla usithintithi isandla. Ngicela nje umuntu omdala ungasukele phentanga yenu ngoba uma umuntu ngene uthi ha usungenza ugogo ngisiyalingana nje nawe. Iya nje komdala umbambe ngesandla. You are holy, holy, you are holy. Oh, okay. You are holy. Only you are holy. You are holy. Only you, Lamb of God, Lamb of seated at the right hand. You are holy, only you are holy. Lamb of God, seated at the right hand. You are holy, only you are holy. Sabambene ngezandla ngicela umfundisi ungubane eze ngaphambili azokhuleka ukuthi uNkulunkulu akasize sihambe nabadala nabantu bethu ivaleke le generational gap ezibandla libe divided and libe weak. Ngicela azokhuleka. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu oyingcwele, Yise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga izwi lakho Nkosi eliphilile elinamandla. Siyabonga Baba ukusebenzisa inceke yakho ngalolu hlobo. Siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho liyasilekelela uthi uDavid elisibane ezinyaweni lisikhayinisela indlela. Siyabonga ukusikhayinisela even nakulenselelo ye generational gap. Siyabonga Nkosi ukusilekelela ukuthi sikwazi ukuyibridger i-generational gap ngoba bengeke sikwazi ukuyibridger singakazi ukuthi mapha ama-challenges esibhekene nawo. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu ukuba uphe abadala bethu ubuhlakanipho okuvela kuwe egameni lika Jesu to be able to adapt well in different cultural context in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Give us the same wisdom as well ukuthi singa reject njengabantu abasha yonke into. Kodwa si understand Nkosi ukwahlukana kwama cultures even when it comes to worshiping you, oh God. Help us, Father, to have the spirit, the humility to learn in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Nikeza abadala bethu sinikeze nathi abasha Nkosi humility to learn in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Even when it comes to sound doctrine, oh God, siyazi Nkosi ukuthi kubuye kube nombango. Abanye abadala bathi asilazi leli ivangeli. Nathi sifike sithi asilazi leli ivangeli. Help us to be one, oh God, to come and meet each other in the gospel that is described in the Bible, for there is only one gospel, which is the gospel of Jesus Christ. Siyakhuleka Nkosi ukuba usiphe umoya wokuqonda, usiphe Nkosi umoya wokwambulelwa, singagxekani. Help us, oh God, njengabantu abasha, with the new ideas that you have given to us. Help us to apply them with respect. Help us not to be proud in the way that we teach your word. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. And I pray, Father, even nabadala bethu, give them the humility not only to learn, but also the humility to unlearn anything that is not in line with your word, that they were taught before and believed it true. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu, siyazi ukuthi wena Nkosi akukho lutho lingenzeke kuwe. You have called us, you prayed for us, Jesus Christ. As ubabe wafundile amazwi, you prayed for us to be one, just as you, Jesus, and God the Father are one. That's what we are praying for. Ngoba singumzimba kaKristu Jesu. Help us, oh God, to find ways to live in unity, to worship you in unity, to preach your word in unity. Everything that we do, we pray that we are united. Help us to be just like the church in Jerusalem. Elithi babehlanganyele entweni zonke, nasesifundisweni sabapostoli, nasekuhlophuleni isinkwa, even in giving, oh God. Akekho wayeswele. Give us that unity in this church, oh God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyathoba, sikhulekela Nkosi ukuba izwi lakho lingangeni ngapha liphume ngapha. Help us to take seriously your word, oh God. Help us to prioritize sound doctrine. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Baba siyabonga. Busisa Nkosi inceke yakho. Umfundisi uDladla okhulume ngaye. Thank you, oh God. Ukusikhulisa Nkosi ngolwazi lwezwi lakho ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga shelele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Siyabonga kakhulu Baba. Before sivale, ngicela sihlale phansi. Before sivale, umfundisi bazosibusisela inkonzo. Umfundisi uDladla nomfundisi usekhona umbhalo bazosibusela inkonzo. Ngicela umfundisi uDladla 1